Kuthanda kungathandi. Funga ubaba elele emathuneni. Hey. Hey. Impilo enzima madoda. Hey. Nokwanda umshana wami. Wangishiya kabuhlungu kangaka. Kade ngimthanda. Akumukele kuneze enhlizweni yami mangicabanga indlela kade ngimngcwaba ngayo ehla ngebhokisi phambi kwami ngibunga. Impilo inzima vele vele mina azikho mina izinto zami ehlangana impilo yami imile imile straight. Loqinisa ngimazi konke ngitsikelele konke kuyabheda empilweni. Ayi uNkulunkulu usuyongixolela baba kodwa ngiyabuyela la etshwaleni noma ngangithatha isinqumo sokuthi angisaphuzi kodwa Hayi sekungaphezu kwamandla ami lokho. Ya. Eyi ngiyakuzwa anti Simangele. Buya ngathi bekunzima kulowo mngcwabo. Eyi bekunzima ngempela Qinisa. Heyi ubungayibona into ade yenziwa uDeliwe emngcwabeni. Esongela nobaba wakhe efuna ngisho ukusibulala. Wenzeni? Eyi ngoba ngisho Qiniso. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani owabulala umntanami uNokwanda. Eyi nami anti ngimkhumbula usisi wami Nokwanda. Hayi kuyolunga Qiniso. Ya ngiyakuzwa-ke mfethu akusho-ke lapho wemandla. Emva kwayo yonke lento esiyenzekile ngempela uzizwa unjani? Wemsisi, wena mawucabanga ucanti ngazizwa nginjani? Wakoshonelwa ingane. Uyakwazi khona ubuhlungu khona kanye bokushonelwa ingane kade uyithanda igugu lakho. Yabona ke mfana wami sister ngizokutshela yona mina iyodwa 4. Kubo sithole lapho. Ayiphelile. Imfungu ma ngiyakutshela wena. Ya, manje ngiyaphuza phela mina ngiyaphuza utshwala. Utshwala angazi ngabusaba nje. Ah, hayi. Ase ngikukhumbule bhi. Ngagcinani. Ah. Vele Ngashiwa uNokwanda, ngashiwa uSimangele, ngashiwa wonke umuntu. Kodwa kunandaba. Ya mlungisi wenkinga. Ah, aziwamuhle. Ya. Qiniso. Mina bengicabanga ukuthi sibuyisane manje sibe ngumndeni nobaba wakho. Phezu kwazo zonke izinto esenzekile, udutshula kwanokwanda uwe ngapha nokudubulana nobaba wakho. Mina bengicabanga ukuthi nixolelane nobaba wakho sibuyelane sibe umndeni. Hmm? Anti, uyamazi kahle ubaba. Baba akasoze ngixole into engayenza kuyo. Cha cha qiniso. Ubaba wakho uthulana akanayo unya ngaleyo nto ukuthi ngeke sakwazi ngisho ukuxolela. Kusobala ukuthi wena ubaba wakamazi kahle. Ayibo, nangoke ngitshela omunye ngitshela ngobhuti wami uThulani. Qoqo. Hawu, ngena Bandile. Qiniso, awukuthathela uBandile isitulo ezohlala. Eh, ade ngikulindile mntanami Bandile. Eyi manje inkinga laphana ekhaya bangenzisa umsebenzi omningi manje angizange ngisakhona ukuthi ngize ngesikhathi ngiyaxolisa lapho. Hhayi akunankinga Bandile. Into ade ngikubizele yona ukuthi Ngoba uyazi ukuthi uqinise ulayikha uze ungalingi umtshele uThulani ngoba ungafaka uqinise engozini. Awungeke ngoba vele asijwayele nokukhuluma nje ma ngeke. Uzongisiza ingane yakho. Hayi khululeka ma, hayi khululeka nje impela. Yazi we ma siselapho nje. Yazi ukuthi u-Andile laphana uthi wabuyela umuntu adubula uNokwanda impela. Uthini kimi wena? Ayi ngiqinisile impela ma ngoba wangitshela ukuthi nje impela wambona. Wayegqoke ngisho ijazi elimnyama. Wagqoka iy'buko. Wasevala nje ubuso impela wathi impela wambona impela. Ini? Kunjalo nje impela ma uthe uzongitshela ukuthi uba lowo muntu impela namhlanje nje. Kodwa-ke Mandla mfowethu, mina ngisibona isidingo sokuthi ubulale abantu abakhulise ingane. Phela ungakhohlwa ukuthi le ngane le wayilahlise encane. Wemsisi, uyazizwa ukuthi uthini wena? Hey baba, uyazizwa ukuthi uthini? Uyazizwa ukuthi uthini wena? Kahle kahle wena isivalo saliphi ibhodo ne? Kahle kahle isivalo saliphi ibhodo wena man? Ya, vele ayikho into engiyiphile la emhlabeni. Mele bangithole ngifile. Ya. Hey. Webandile ngane yami, anginaso isikhathi sokudlala ney'ngane. Angizizodlala. Uqinisile ngempela le nto oyishoyo? Ngiqinisile ma. Yazi ngiyavuka ngiyagomela impela ngiqinisile. Angeke ngisesapholisa amaseko, angiphuthume ekuthulani ngiyomtshela ngayo yonke le nto. Thulani! Bhuti! Hey, uba. Ubani lo? Hey, yabo. Mana usukubulala umnyango. Mosukubulala umnyango. Kuyanuka nje la endlini. Bhuti usubuyele etshaleni futhi. Yes, mange. Eh, Dadewethu. mudala bhuti uhlalele la. Usubuyele futhi etshaleni wawuthuthe utshani uzobuyela. Ah, Ngicela ngendaba ephuthumayo. Yini? Uthe ubandile, uthe uandile umbonile umuntu owabulala uNokwanda. Oho. Bhuti kumele uyolungisa masinyane yikho lento oyisho ukuthi oho. Yabona esimange. Mina ngisafuni manje ukuthi ngikhulume lento Andile Bandile. Oh, oh, hofile. Hayi waze wanginyanyisa webhuti. Ngizokutshela indaba ephuthumayo ngengane yakho Nokwanda usushintshe kanje. Hayi qhubeka nje notshwala bakho. Hayi suka. Hayi. Hawu. Hamba. Malume, Qinisa. malume sinenkinga la. Inkingani manje qinisa? Malume uthi kanjeni uBandile u-Andile uyamazi umuntu wabulala uNokwanda. Ini? Yebo malume uthi wambona ongena lapha kababa egqoke ilo ilede emnyama, isikhafu nebuku. Hey, qinisa. Senkingeni ke makunjalo. Shuthi le ngane iyazi ukuthi mina engangiyohlasela lapha qinisa. Yebo malume uyazi. Qinisa. Uyazi kumele kwenzakaleni mfethu. Uma esinye isidumbu futhi malume.